Shuthi iqiniso Sandile. Iqiniso. Eh, iqiniso wena uyathandana noNokwanda. Oh, kushuthi ubuyikhuluma kuyena uNokwanda, shuthi yonke into ebenza phakathi Cha, kwethu. anginawo omunye umngani ngaphandle kwaNokwanda. Vuma, shuthi kuyiqiniso ukuthi uyathandana noNokwanda. Siyawubona-ke umphumela wokuhamba ukhuluma-ke iy'ndaba zakho. Yabo mfethu, kufuneka ufunde manje umdala uma ungaka. Ungabe uyikhuluma into eyenzeka phakathi kobudlelwane bakho nomunye umuntu ngoba ulazi kusasa. Angithi uhamba ukhuluma kanje ngami kanti kunokwanda-ke kune-care, yabo? Wahamba ukhuluma kunokwanda, uNokwanda wabuya azongitshela mina ngoba uneqiniso futhi uyakwazi ukubona umuntu. Wangitshela ngqo ukuthi wena vele awungithandi wena. Kahle kahle into ebuyisele kimi, ubuzela imali wena. Lalela, usho muphi uNokwanda? UNokwanda une-care? Ungangitsheli mina ngalo Nokwanda sengimazi iminyaka. UNokwanda ngiyamazi umngani wami. Akanakhe uNokwanda. Into ayizele nje kuwena ukuzodla imali nozofuna lento eyingcono ade uzenzela mina. Iyonto eze ukuthi eze kuwena. I-care usuyibone nini? Uyithatha phi uNokwanda i-care? Lalela-ke, lalela sisi, ungathi into uma kade yenziwe wena mase utsho ukuthi wonke amantombazana njengawe. Akabona uNokwanda akayona leyo nto leyo nhlobo leyo. Kuwena, ebusweni bakho wena wena uzoyitshela ukuthi ileyo nto kodwa mina ngiyazi ukuthi ume nami nendlela enza ngayo ukuthi uyangithanda. And uzokushaya ngokudala. Wena Ae, nje ae Sandile, lalela. Kukho konke engikwenzele kona. Kukho konke le ngikuvundulule khona uyiphara levonde elinukayo. Iyona yonke indlela ongibonga ngayo le. Iyona yonke indlela okumele ungibonge ngayo. Ukuthi usuke uzongibhithira nomngani wami pho. Bese ngiyiphara manje sekusho wena lokho Eh manje. Ubuyiphara, ubuyingcono ngoba ubuyile phara evuka lambe liyosebenza. Kodwa ubuwumangcolo, ubunuka, ubungenalutho. Uhlulwa na ukushintsha i-under. Uhlulwa na ukuperform embhedeni. Ayikho indaba yakho wena. Nonokwanda usazokukhathala wena. Uyithathelani indoda yomngani wakho? Hayi, yiyo uthi yiphi indoda engimthathele yona? Ujola noSandile wena? Sandile Ngidi. Ehhe. Yebo, yebo ngijola naye. Ha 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 ha. Kanjani umuntu omnganakho? Hayi bo, uyazi yena, nguye owaziyo. USandile Ngidi nje ngijola naye futhi nje sekunesikhathi impela nje sijola. Wena Okwanda, Yebo. Wena wonke umuntu ade ngifika ngihlale nawe ngikukhulumele yonke into, ngikuchazele yonke into njengomngani wami, kwathi ukubetray mina. Hawu, okanye wabe umgxeka bekumele ngenze njani mina? Nini mngani ngoba nawe wawumgxeka uthi walisiza Hayi bo. Waligeza iphara elinukayo namhlanje sekuyindoda yakho soyithanda. Yebo, wasiza wangigezela. Angitshela ubumgxeka yonke into, ubuthi akezi kahle embhedeni yonke into, kodwa kimi ku-right yonke into nje. Yabo lento oyigxeka mina ngikuboni nje kubi yonke into, even ngisho imali shame i-right. Wena Okwanda, ngiyanelisa. Akukusizi mngani wami ukuthi ulokhu ukhuluma amanga lo uzenze umuntu omuhle la. Vele mina nawe siyazi ukuthi kuSandile uyela ama-gift nemali la engipha yona, hayi ngoba nakho umthanda uzomenzani ngoba ngakutshena ngathi akanawo ngisho into futhi nasembhedeni akaperformi. Wena uzomenza umuntu onento encane kangakaya? Ima ima Ah, hhayi. Ulimi imani kancane ngikhona ke nami la. Ngikhona Yebo. kodwa into engiyizwayo la. Wena Nokwanda, Yebo, yebo bhuti. Right mama. Yebo, yebo ngi-right. Lento eyishoyo ukuthi wena kuthiwa wena nawe ubungikhuluma iqiniso lelo. Hayi, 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 hayi. Nokwanda Ayikho leyo. masukuphika ubumkhuluma Uqamba behlezi amanga, sikhuluma yini eyenza ukuthi uphike wazenza ungcwele ngcwele Hhayi. manje wayisigebengu Hhayi, esisile nje. lutho. Wena nje wobe ulokhu ugxeka yonke into. Angizobe ugxeka yonke into. Mina angikuboni-ke konke lokhu kade ukugxeka. Angikuboni ngisho.